Iphubeka bethu ngaphuphi ngane ngane khali khali. Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombane, kulo lonke likaMthaniya, kulo lonke likaPhunga noMageba. Kuphinda kuphi lokufika khona lo mbukiso weMlaba Media? Ngicela ukunibingela ngiphinde nginamukele kusona siteshi esikhulukazi eMlaba Media. Nibingelwa yimina-ke umfowethu Nkeshenkeshe umJJ vete vete bafazi bagangile. Indaba enkulu bafowethu inesikweletu bafowethu umfo kaChiliza phansi emzimkhulu. Siyazi-ke le nsizwa ukuthi yangena emculweni amaskandi yangena ngamandla futhi-ke ike yafika ngisho eduze yacishe yahlukanisa unyaka. Siyoyikhumbula leya ngoma yayo ethi nje endlini. Nangonyaka odlule-ke siyokhumbula ukuthi ikhiphe ingoma ezimnandi kakhulu. Kwakunengoma ethi iphupho nje uzoyizwa ekuqaleni kwale video. Ingoma enye ingoma ezimnandi kakhulu i-album yayikhiphe ngonyaka ophelile. Izokhipha-ke mhla ka-3 May i-album ethi Ngibulawa Isilwane. Lapha kwi-cover ikhiphe laphana-ke igqoke imjivo engathi-ke isangoma iyahlola yasichithiza imali phansi yasifaka isilwane esini lesi ngazi noma yivondo noma kodwa nje yasilayitha namakhandlela. Luthini-ke uvo lwakho ngale ngale cover lena? Ngabe iyagadla, ngabe liyagadla i-born free umfo kaChiliza isikweletu. Ngicela udlule ngo-like no-share bese ushiya uvo lwakho ngale cover ekhishwe umfo kaChiliza.